omunye uholile izolo kodwa akasenamali. Uholile izolo kodwa akasenamali namhlanje. Sekuzoplenya utshwala-ke. Ubani kumele aplenge imali noma utshwala? Kahle kahle yini ekumele ingawubiki e-South Africa, imali noma utshwala? Hayi, kuningi nje imali ngoba utshwala uze mahhala. Vele le nto not like mhlawumbe yenziwa umuntu, le nto yenziwa uJesu. Ashintsha amanzi awenze uwayini. Nobhiya wabeza ukuthi akuvelanga eBhayibhelini. Ababangi besabhala because belizobuya kabi iBhayibheli ukuthi uJesu wenza nobhiya. Nobhiya wabenza uJesu. Akayigcinanga ngewayini kuphela. Anokufunda kahle iBhayibheli. Abafundisi ngeke baze bayifunde yonke leyo nto leyo. uJesu wakwenza konke, nobhiya konke wakwenza kaBhayini. Nasentsheni emini. Isonto kusasa ngifuna ukubuza lokho.